Awu sukani madoda kanti sahlupheka kangaka saba umtshenga ubethobani kanti senzeni ebusweni benkosi kanti inkosi esidale yangaba nalo yini uhlelo ngathi singama Africa sisho njalo ke ngomAfrica nenkolo ingosi ebakhona njalo njengolwesine nalapho sisuke sibheka khona ke izinto ezithinta thina njengama Africa nokuhululwa ke umlando ngenhloso yokwazisa nokufundisa nokuyimqathango ke ebekelwe yona iSABC njengomsakazeli womphakathi kanti ngeledlule ke sikhulume kabanzi lapha ke sikhuluma ngabantu ababalekile uNkulunkulu abaletha emhlabeni ngenhloso yokuzokhulula umAfrika emaketangeni encindezelo nobandlululo labantu sithi misibachaza sithi bafike ngokwezepolitiki kwabakhona futhi abalethe ngokwezenkolo mesikhuluma ke ngokwezenkolo siqalile ngeledlule sakhuluma ke ngomsunguli webandla lama ZCC okuyiZion Christian Church ubaba uAgnes Lekhanyana ngiyathanda ke la dokotela ngoba uthe awufuni ukuthi siphambanise sithi mhlambe Zion Congregational Church cha iZion Christian Church le eyasungulwa ubaba uLekhanyana buse sicacise ilaba esikhuluma ngabo masikhuluma ngoAgnes Lekhanyana owazala lapha eMphome Mission kwela sentransfali ezalwa uBarnabas Lekhanyana noma wahamba kwa uBarnabas wabe futhi kwakhona omunye umholi waleli bandla wabuya wabizwa ngoBarnabas but ibandla lase ZCC elinye lebandla elafike lashukumisa kakhulu ukulwa nencindezelo ngithatha lo mlando ngokuloba kuka Professor LJ Rathapha oyena obhale kakhulu ngalomlando waleli bandla siyakhumbula futhi ukuthi bona bebegcile kakhulu okusibiza ngeAfrican humanist values okufaka phakathi history nokuhluzwa kayo ukuthi history yethu iphuma kanjani ebuhlungwini beapartheid lapho abantu babemnyama babecindezelwa kwakhona kusenyiswa yona inkolo uqobo ubabashewu ngokwabo bakulahlo kungokwabo bayeke imqhele bayeke idwaba bayeke imitsha bayeke izidiya bayeke yonke into eyigugu kubo bayeke izimvakazi bayeke yonke into kodwa sebebambelele uNkulunkulu kanti uNkulunkulu uselethwa ehlehla uNkulunkulu abantu bebafuna ngendlela abadale ngayo macingwane wafika inkolo abantu bayiphucula nobuso bashintsha nezinwele abantu baqala abantu baphema bafaka namashoba benza yonke into bamhlaza uNkulunkulu ngebala ebanike lona so leli banja elikhulukazi ke elapha eSouthern Africa la uqopha umlando nefagugu abakwazi ukuligcina ikakhulukazi abantu abansundu bakwazi ukunika abantu ithemba kwezamasiko nomnotho esikhathini esasinzima isikhathi encindezelo liqale ukwemukeleka kubacindezelele bandla very late ngo1924 nemiqathango yakhona modus operandi lapho kwaqhamuka umbidlango owawubizwa ngokuthi iAfrican Initiated Churches AIC African Initiated Churches eyenzelwe for the marginalized blacks bonke abantu abamnyama babe ngamaholi bamabandla babe xwaswa kakhulu kodwa ke lo mbono nobizo lokwa Lekhanyana wafika kuyena empeleni ngo1910 buka ke amacongwane from 1910 kufika izwi nalombono kuLekhanyana kodwa kuze kube ibandla lemokeleka ngo1994 ngo1924 kungakutshela ukuthi umuntu omnyama waye ngaphansi kwencindezi engakanani umuntu omnyama waye under siege so leli banje lasungulwa ngakho ukuthi ngo1995 kwase kuba khona basebezenzelela beBhayibheli elibizwa ngeZCC Family Bible hayibo ZCC Family Bible kwaba umlando lokhu ebandleni labantu abamnyama omunye umlando waba impeca abadala ngo1967 lapho umholi weZCC khona okhona njengamanje waba umbishop webandla eneminyaka eyishumi nantathu 13 years waqala umbishop webandla 13 years akusithusike lokhu kumacongana ngoba noKristu uqobo
waqala ukuma eTempereni, waqala ukuma ePaladisi, wabhekana neintshebe, wabhekana nezazi, wabhekana namakhehla ampunga, wayeneminyaka o12. Akho phela edukela abazali bakhe. Yebo. Mebemthola uthi hayi bengibhizi ngalokho engithunywe baba. Uthi ngukababa. Ngokanti ubani ubaba? Yabona kwasekuba nenxaki. Ke noma ke aqala eneminyaka u13 kodwa ke ngenxa yemithetho yangaleso sikhathi kwadinga linde wazoba neminyaka u21 uzabekwe ngokusemthethweni ngokahulumeni agcotshwa ngokusemthethweni. So ke siyakhumbula ukuthi wayeno intuthuko ngoba wathenga iplaza elalibizwa ngeMaclean farm okwakuyilapho okulapho iMoria City ikhona namhla. iMoria City amakuthiwa baye Moria ikhona namhlanje kulele plaza elathenga oyena Agnes Lekhanyana. Mekuthiwa baya eMoria sebeya lapho. Suke beya lapho. Hey madoda. Lo Moria udume umhlaba wonke ukuthi umama ZCC selibangise khona kumenze yonke into elande iziqhamo namathamsanqa kuJehova. Mount Moria yabona ke namhlanje indaba lengayizwa ngisemncane namhlanje ngikhulile ngizwa ngqo kuwena dokotela uyichaza indaba lapha ke ethinta iMount Moria nengicabanga ukuthi nomlaleli ngasekhaya kukhona ke akuzuza kule ngosi njengoba ulokhu uqhubeke njalo ke uhulula umlando Dr Mahaye mhlambe kodwa kuleli qophelo ngivumele ngiyetolo mengibuya ngifuna siqhubeke sibheke kakhulu sigxile ngoba soze sihambe siyesibheke ngisho ukuthi wayefunde kangakanani ubaba uLekhanyana. Afrika nenkolo ingosi iyaqhubeka ama-Afrika amahle namhlanje nje basiqhubeka ke sibheka ukulethwa emhlabeni kuka Agnes Lekhanyana neqhaza ke elabanjwa inkolo yakhe ayisungula ekuletheni ke imfudumalo nethemba kuthina njengama-Afrika njengoba sasazi ukuthi sasiphila ngaphansi kwesikhathi sobandlululo nesikhathi sokuqonelwa nesikhathi sokucindezelwa. Ngakho ke dokotela saqhubeka nokubheka ibandla iZCC nabanye nje abaholi abavelela ekuthenini behole leli bandla kodwa kungihlaba umxhole kakhulu dokotela ilapho sewuveza khona ukuthi ufunde kangakanani lapha ke ubaba uLekhanyana kodwa ke mhlambe dokotela okunye umuntu angakusho engahlonizi ukuthi ke leli bandla lingelinyeke lamabandla anohlonze futhi ahlonipheke kakhulu. Leli ibandla amacengwane ehlonishwayo neseliwe nabaholi abaningi okufaka phakathi uEdward Lekhanyana owayezalwe ngo1922 kuya ku1967. So ke noma phela wayegcine uEdward Lekhanyana kadumanga wagcina eduma ngokuthi abizwe ngoHotsi Edward. Khotsi wayebizwa ngoHotsi kwathi nje babahotsi cha babesho yena impela uEdward Lekhanyana. Hey madoda njo Edward Lekhanyana wayezalwa uyena umndeni wakwaLekhanyana ukhosi bakwaLekhanyana. Yes okufaka phakathi nombishophi owaba umholi wagcina ke eseqambela ibandla elikhulu naye kulo leZCC wathi St Agnes Zion CCC. St Agnes Zion CCC ushuthi ke esefaka umsunguli walelo bandla uAgnes njengosaint. Njengamanje ke ngicabanga ukuthi ke ohola leli bandla njengamanje uBishop Barnabas Lekhanyana ngoba ngeke ngasho. Bekubalekile ke amacungwana ukuthi ke sidlule lapha ngoba kunosintu nobuntu ekuthenini uNkulunkulu asilekelele ekuthenini uNkulunkulu asilekelele ekuthenini kube khona izinqalabutho wahamba zazalwa ayibheka incindezelwa ngeyindlela ngoba ayivele phela abangisi namabhonus esiqombile. Ngingasho nje ukuthi ke phela uBarnabas abafuna ukwazi ukuthi uqhama kulesa sizwe samama mabolo. Umndeni kanina yiwona waba amaKristu okuqala kulesi sizwe samama mabolo. Wabamba iqhaza ekusungulweni kwemission yamaLuthela eyayibizwa ngeBerlin Missionary Society ngo1879. Zwana nje eSouth Africa. Ibizwa ngeBerlin Missionary Society. Ijela kulokho besiqale ngayo. Yabona. So ke manje ke isomiso ubudluntu nodlame ngenxa yezimpi zango1899 kwadala lesisizwe samama mabolo sishiye imizi nakho konke sibaleke. Kwathi hamba isikhathi babuya nokho mhla inkosi isithenge iplazi
elilapha esiFerkreel ukhona la ukhona khona Anglican Mission eyagcina yakhe isikole kuyi St Andrews nokuyilapho ubaba uLekhanyane afunda khona. Hey madoda. Siyambona eyofuna amatoho njengomuntu wonke. Wabuye wajoyina iPresbyterian Church kade eyilunga leFree Church of Scotland. Should ungena emabandleni ahlukahlukene kodwa lagcina phela lemkhiphizo ukuthi cha egcineni akasungelele kufanele ukwenza. So ke ngolwazi lwenkolo, ngolwazi lwezikole ezehlukene iyakhulaza inkolo yoProtestant nenkolo yobuLuthela, inkolo yama-Anglican nePresbyterian kwenza ukuthi ke omalume bakhe okwakungabantu besintu babe ngayifuni impela ke bona inkolo bona babe bengabalaphi nje abaziwayo. Wagcina lapho esekwazi khona namuhla ukubasungula ibandla kaleZCC eseliduma umhlaba wonke. Kanti unjalo nje ubaba uLekhanyana lona khona usifundiswa amacengwana. Awusona doda. Akufuna ukudlula lapho ukuze ngiqhuqhuzele intsha. Ngithi angidlula ngamaboma intsha ithi ufuna iqhuqhuzela ukuthi noma ungaba matasatayazana lobo mholo kodwa ke kuhle ukuthi ke sibe sibheke ukuthi esikoleni khamba kanjani. Ubona nje une certificate se-HIV and AIDS lapha afunde khona kanzulu ngento ye-AIDS izinto zo counseling njalo njalo asithole ngo2020 lapha eUniversity of South Africa. Hawu 2020 khona zolo lokho hawu ubaba uLekhanyana okhona une Bachelor of Social Sciences ayithole ngo2006 khona eUniversity of South Africa. Kanti ubaba uLekhanyane une masters kwiart afunde khona ngeSocial Behavior Studies ayithole ngo2010 khona eYonisa efunda ngayo futhi njalo igcwane lengculazi. Uye wathola iziqu zeDoctor of Philosophy yona iSocial Work ngo2017 khona eYonisa. His great the Right Reverend Bishop Dr Barnabas Edward Lekhanyana. Siyabonga macemane. Africa nekolo ayikho engangeni la. Injalo macengwane ngoba bekubalekile ukuthi ke sedlule lapho. Yebo. And ngiyajabula kakhulu dokotela mayithinta kanje ngoba yakuyavela indaba yakho baba uLekhanyana ukuthi kwase ngathi uyasilela emumva mesikhuluma akangeni. Washo wathi hayi kusenhlelweni konke sofika kuyena njengoba sesifike qathatha nje. Wow ngidonse emacengwane ngangise Khingcetshwa district ngisebenza khona ngisakhumbula kahle unomlalelo wayebuzile ukuthi hayi ubona ngathi uMahaye umese wakhe uhlaka enhlanye. Yebo. Ngoba nakho ubonakala esenkolweni yakhe ngasho ukuthi cha ilebuli yami ukuthi ngile Nazareth ngeke uzoyisose. Ngoba ngile Nazareth la kwaShembe ngiyiqhaja futhi ngalokho. Kodwa ngoba lapha ngisemsakazweni nomphakathi ngithinta izinkolo ezehlukahlukene ukuze sikhanyisela abantu ngokwehlukahlukana yemvelaphi yethu ukuze abantu bayiqhaje ngokubona. Hayi ngifunde elikhulu namhlanje. Hayi ngifunde elikhulu namhlanje. Nje bashilo ukuthi kathi iqala esontweni masitena amabili adlula ngisazi la sali khona dokotela ukhuluma ngokuthunjwa kolimo uhambe uzofike kumaqhawe uNkulunkulu asilethela wona athi azalwe eAfrika ngenhloso ukuthi asikhulule ngokwezenkolo nangokwezepolitiki. Elokuqala ke mesikhuluma ngokwezenkolo ubaba uLekhanyana sesiyazi kabanzi ngayo. Sesiyazi kabanzi ngayo nendlela okukhonzwa ngayo lapha khonzwa ngesiZulu. Kulonyule lesizulu njalo. Ngithi wengathi lwesiZulu khuluma ulimi lwale eyakhulazi lwesifundazwe saseLimpopo. Kodwa ke usafana lo ulimi lethu ngoba zilimi zabantu lezo. Akhonza uNkulunkulu ngendlela yobuAfrika. Ngendlela yobuAfrika. The African way.